Sanibonani nonke on this beautiful Heritage Day. I hope ilanga lenu is colorful and bright as the weather. So today, I don't know, I'm very excited about inkulumo yanamhlanje or video yanamhlanje. I don't know, it's very interesting for me, and I hope ukuthi nizoyijabulela and izonisiza. So unfortunately this video ngizoyenza ngesizulu today, as per instructions by abazali bami. Ngizoyenza ngesizulu, and please forgive me abantu abangasazi isizulu. So today ngizokhuluma ngeinhlanhla zethu. Inhlanhla zethu. I'm going to break it down into 3 categories. Topic here today. Ngizokhuluma ngeinhlanhla zethu. Oqala ngizochaza inhlanhla zethu ukuthi zime kanjani, o ngizoyichaza kabanzi ukuthi singabantu inhlanhla zethu ayifani, ayiphumi from endaweni efanayo. So ngizoyichaza. The second category bese ngiyachaza ukuthi zihlangana kanjani o zisebenzisana kanjani. Bese ekugcineni ngichaza ukuthi zivalwa yini, kusuke kwenze njani ukuvaleka kwenhlanhla, kusuke kuqhamukelaphi. Yeah, so please listen until the end and subscribe to my YouTube channel. Before ngingakakhulumi nje kabanzi ngeinhlanhla, ngifuna ukuchaza indaba ye spiritual world kancane. So everyone unique ngendlela different. Si-unique indlela esakhiwe ngayo. In the spiritual world, kune coding esetshenzisiwe to create a certain person. And coding yaku invisible world or the spiritual realm ayifani ne ordinary reality yangapha. Ngale sisemkhakheni ehlukene, even though siphuma emindenini in the physical world, sinemindeni ngeyibongo omtshali omutawung ozigalala, understand, ozwane. But in the spiritual world, kune coding esetshenziswayo to identify umuntu, and umuntu nomuntu is placed in a nation. Umuntu nomuntu une classification, so that is why kune coding. Now ngizofike ngichaze kabanzi. I hope I get to do videos following this, because indaba yenhlanhla, it's so broad and yet it is discussed kancane. I break hanga down, so I hlukaniswanga ngemkhakhe eqhamuka ngayo. So hopefully next time ngizokwazi ukuthi break it down indaba yenhlanhla ngicoding. Ngizo explain coding kabanzi ukuthi masithi umuntu codiwe in the spiritual realm or the spiritual world or the invisible world, kuqhamukelaphi. Because kulelizwe lingalo in the spiritual world asilingani ngamandla as much as singalingani namandla la. So wenze omunye ngathi sisithabile kwenzeka kanjani ukuthi singalingani ngamandla, ngizoyichaza. I hope I do get to do a video about the coding of the spiritual world and how a person is identified ngali. So it's very unique and it's very interesting. Hopefully bayangivumela abazali bami ukuthi ngiyenze, and you know, I'm not breaking any rules in terms of ngena deep. But ke asithembeni ukuthi ngizoniyenzela yona nichazele kabanzi. Ngifuna ukungena einhlanhleni, ngifuna ukuexplain inhlanhla. Ngizochaza mhlambe ngiqale ngokuthi ngizichaze le inhlanhla. Kunabantu inhlanhla yabo iqhumeleke emlilweni, umlilo, inhlanhla yomlilo. Kunomuntu onenhlanhla yomhlabathi. Kunomuntu
onenhlanhla yentaba, kunomuntu onenhlanhla yemithi, kunomuntu onenhlanhla yamanzi, ne? Bese because umuntu ufomwe ama relations ayi-2 or uneyibongo eziwu-2, uphuma emindenini ewu-2, wakhe ibongo eziwu-2, kunenhlanhla ezihamba noma imkhakha ehamba nga-2, right? So if umuntu womlilo, umuntu womoya, understand? So in everything kuhamba nga-2 angithi. Kunomuntu onenhlanhla yomlilo bese kubuye kube nalowo onenhlanhla yomoya, zibuye zihambisane. Kunomuntu onenhlanhla umuntu womhlabathi. Unfortunately umuntu womhlabathi uhamba one, umhlabathi uhamba wodwa, awuna any lento or positive I should say. Bese kuba umuntu onenhlanhla yentaba ophiwe intaba, lo muntu loyo intaba ihamba nenyanga. Kube nomuntu ophiwe umuthi uhamba wodwa njengomhlabathi. Okay, maybe there is a interrelation between inhlabathi nomuthi, but ngizo as we go along sizoyihlanganisa kahle. Bese kuba umuntu ophiwe amanzi ahamba NeLanga. Okay, so umuntu ophiwe umlilo. Now mawuphiwe umlilo, no matter how you do, ungahamba kangakanani uyofuna usizo lakho livele emlilweni, yonke into yakho. Yilabantu laba bathi ngisho umuntu aqala umlilo nje omncane kuvele kuvuthe, ngisha light ikhandlela kuvele kuvuthe. The vibration yakho is umlilo. You understand? I-energy source yakho umlilo. Umlilo bese umuntu womoya, yonke into ehlangana nomoya. That's why ngithi umlilo uyakhelana nomoya, because umlilo ufeedwa umoya. You understand? Kunomuntu umuntu omlilo nomuntu womoya bavamisa ukuhambisana ndawonye. Umuntu womhlabathi, umuntu laba engisho angathatha anything, labantu mhlambe ngithini a build a house. Lo muntu indle build uye ngisho ngabe kuthiwa ikhukhula zingakanani. Lo muntu owomhlabathi ilento imvelaphi yakhe isemhlabathini, noma mhlambe ngathini uzinze kakhulu emhlabathini. Okay, if force yakhe ne source yakhe umhlabathi. Bese kuba umuntu wentaba, umuntu wentaba nenyanga. Intaba nenyanga zahambelana. So umuntu wentaba ilabantu esikhuluma ngehlane, abantu ebathi noma ngisho sebahambile bayokhuleka ehlane. Once wayehlane lo muntu, definitely uzoyibona ushintsho empilweni yakho. Kube khona umuntu wemithi, lo muntu lo ngithi noma ngaba kathwasanga, right? Noma ngaba kusisa ngoba yonke into eyiplant ayitshalayo noma ayihlanganisayo noma iyavuma, abantu bemithi lapho. That is why most of the time izangoma eziningi zisebenzisa imithi. Imithi imele yodwa bese kube kuthiwe ilabantu laba ehlale bahlangane nezihlahla, bahlangane neimbali. You understand? Bese kuba khona abantu bamanzi, abantu belanga, right? Now water nation ngesilungu angithi sithe kune fire, sathi kune earth, sathi kune mountain and moon, sathi kune mithi which is plants and forests, sathi kunamanzi, abantu bamanzi, abantu belanga, which abantu engifuna ukuthi ngiba explain later, because abantu bamanzi mangabe umuntu wamanzi ngisho ngabe kuthiwa une calling ethize, mangabe kuthiwe wena
uzolapha ngamanzi, uzolapha ngamanzi. Wonke amanzi, ngisho umuntu, ngisho ungene emanzini ugeza. Now amanzi ayibase. I wanna say this, amanzi ayibase yomuntu. Amanzi siwaphiwe sonke as a gift. That is why umuntu kufanelekile ukuthi ageze. Inhlambuluko yethu amanzi. Amanzi however nemithi azihlangani. Awuzukuhlanga ube umuntu osebenzisa amakhubalo ube umuntu osebenzisa amanzi, akuhlangani lokho. Akuhlanganiswa. Mawuphiwe amanzi uphiwe amanzi. So leyo zonke lezo engizibalile imikhakha, categories of ama forces wethu, inhlanhla zethu ukuthi zivelaphi, imvelaphi yazo. So omunye mangabe uzothiwa uyahamba uyofuna usizo noma uyahamba uyohlola bese kuthi umuntu womlilo bese kusetshenziswa imithi ihamba uhlangane nomlilo, ngizoyichaza kabanzi later. So umuntu amanzi asisho kanje, umuntu amanzi bese kuthiwa sebenzisa imithi, ngithi ungayihlanganisa yonke imithi ayizukusebenza. Awusomuntu umuntu amanzi. Kukhona imithi engangeni emindeni ekungangeni imithi, kukhona imindeni, you understand. So amanzi ayibase esingishilo awumphathi wethu sonke. So you can ukuthi ube umuntu womuthi amanzi kodwa faneka activate imithi ozoyisebenzisa. That is why kuthiwa xuba kancane amanzi bese uyachela xuba kancane ini. And then umhlabathi why ume wodwa ilabantu esikhuluma ngeyiwasho. Angithi khona imithi khona iyiwasho. Abantu bomhlabathi abantu beyiwasho makahlanganisa iyiwasho, ngisho noma ngabe kuthiwa akusumuntu we-calling, inhlanhla yakhe mayise emhlabathini, inhlanhla yakhe iseyiwashweni. Okay, so inhlanhla zihamba kanjalo. Uzothi ke mawuhanjiswa mhlambe masithi asithi umuntu wamanzi mawuhambijiswa kunezinto ezenziwayo emanzini siyokucelela ukuvula inhlanhla zakho. Fana ke nase mhlabathini or nemithi mawuyocelelwa kunezinto noma yentabeni noma yehlane kunezinto ezenziwayo zokucelela khona inhlanhla zakho mangabe kuthiwa inhlanhla zomuntu zivalekile. So yonke lemkhakha inama requirements wayo ukuthi ucelelwa kanjani, kuvulwa kanjani. That is why ngithe mina si unique individually. We understand sizohamba sikucelele ngendlela or according to a force, according to a source yakho, according to inhlanhla yakho iqhumeleke kuphi, ukuyiphi in nation in the spiritual world. Angazi noma ngichaze kahle. It's a very complex and very confusing topic and ngiyazi ukuthi abantu bazoba nemibuzo omningi, which I really do hope ukuthi nizoyibuza leyo mbuzo leyo. So you need ukuthi mawuyohlola understand ukuthi umuntu wakuphi. Also please do bear in mind amanzi can destroy a person. Ngizongena kuyo leyo part leyo. Umuntu uyakwazi ukudestroywa ngamanzi. So be careful ukuthi ungahanjiswa nje emanzini kuthiwa siyogeza inhlanhla or you understand. And sometimes uyavila uthathu kuyo emanzini bese kuthiwa akwenziwa ama requirements afanele, because mawuzohambisa umuntu emanzini kunama requirements wakhona efanele kwagcina. It's very possible ukuthi umuntu angazisa yena emanzini provided uyakwazi izinto ezifanele ukuthi aziphathe azenze emanzini. So ngisho noma uyemhlabathini mawuzothi uyehlane, mawuzothi uyofuna iforest, ngoba ngesinye isikhathi kuyake kuthiwe kudingeka isihlahla esithizeni kuwe, kudingeka induku ethizeni kuwe, kudingekile ukuthi wazi ama requirements ukuthi ukuyoyiphakamisa leyo nduku leyo eyovula inhlanhla zakho, ukuyosiphakamisa lesihlahla esizovula. Because if ukuthi obviously umuntu welento umuntu we forest or umuntu womhlabathi or umuntu wentaba, entabeni which is ehlane, kunezinto zakho intaba ine certain things edingakalayo. So I hope nichaze kahle leyo part. Ngene ku category yes2 now. How do
all of these things mix together and zisebenzisana kanjani. So umuntu wemithi zikayi-2, and then these now are the head. Imithi bese kuba amanzi. Now abantu bemithi basebenzisana nabantu bomhlabathi, nabantu bomlilo, bese kuba abantu bentaba nenyanga. Okay? So intaba ivamisa ukuthi ingene kuzo zo2, intaba nenyanga. Iyangena emithini, iyangena emanzini. Ngizoyichaza kanjani. Abantu bomlilo, uma umuntu osebenzisa imithi, unayo itouch yentaba, unayo itouch yenhlabathi, unayo itouch yomlilo. And why is this? Because zonke ziyafidana. You understand? Zonke fanele ukuthi zisebenze zibe active ukuze imithi ikhanye. Kodwa nakhona ngithi ngisho izangoma ziyahamba ziyocela emanzini ngoba amanzi asiphethe. Labo bantu bemithi engibalele lezinto ezi4 kubo, abantu bezinto ezithintekayo, abantu bezandla, they are very strong ku-touch, kusandla, ku-physical apprehends, ba very strong entweni ethintwayo. Abantu labo esibabiza ngokuthi abantu bezinto eziphathekayo. Bese kuba khona abantu bamanzi. Now umuntu onamanzi, una umoya, una ilanga, una intaba, una inyanga still, because umoya ubuyohambelana nentaba, so you cannot separate the two as much as you cannot separate ilanga namanzi. So labo bantu sibabiza ngokuthi abantu abangqondo, abantu abasebenzisa ingqondo kakhulu, abantu abasebenzisa ama energy vibrations. Akusabantu abasebenza kakhulu ekuphatheni, ekubuildeni. Akusabantu bezandla ebangathi mababambe, abantu bengqondo engathi ngisho noma kuthiwa into awusayi understand ukuthi kodwa kuyifika ibe easy. Abantu bama energies, kusebenza i-energy most of the time, kuba kusebenza ilento, things that are not seen, if ngisho kanje, into ezingabonwa kubo. Akusabantu bento ephathekayo. Now that is how siba break down ngakhona zisebenzisana kanjalo lezo zinto lezo. Bese ngifuna ungena kule part le yokuvalwa kwenhlanhla. Now ukuvala kwenhlanhla kunemkhakhe, kunezinto eziningi ezixhumeleke kuzo. Engifuna ukuthi ngicela nilalele ningizwe kahle. Imbangela or isizathu esingayenza ukuthi inhlanhla ivaleke ikanje. Could be ifamily. Kanjani? Family umhlabathi. Right? So umuntu womndeni mangabe umuntu mhlamba sithi umuntu womndeni wesibongo sifanayo, sibongo esi-straight, sibongo esivunyelwe, noma isibongo esenzelwe konke, uyakwazi ukukulimaza, uyakwazi ukuyivala inhlanhla yakho, ngoba lo muntu lo uwumhlabathi kuwe. Lo muntu lo uyi-base, not i-base per se, but kune blood relation. You understand? Uyakwazi ukuthi afike athakazelele emhlabathini bese umhlabathi uyavuma, uyavuleka. That is why bese sithi thina kukhona abantu abavalwe ngethuna. Do you understand? Kufike kubizwe ethuneni bese umuntu zivaleka into zakhe. Abantu bomhlabathi, abantu bomndeni, umndeni in control of umhlabathi, especially mangabe ibongo zakho zi straight. What I mean is isibongo esi straight, mangabe imvelaphi yakho iyazeka, mangabe umntwana umama washadela kwazwani ingane ezigaqulu straight wena. Yadase izinto zakho zafike zenzeka zaphelela kaqulu, umntana akho senkingeni emndenini, because imvelaphi yakhe iyaziwa, ama roots ayaziwa. Umuntu engeke uzomsebenzisela imithi, umuntu engeke uze ukhona ukuthi umthole ngomuthi, umuntu ama roots wakhe angazeki kahle. Ngisho ukuthini kanjalo, ingane we akuzange kushadwe, or ingane we i-paternity is questioned, or ingane we isibonga sazeki. You understand?
mhlambe sithini from amathongo emuva isibongo understandeki kahle lo muntu lo uyawuza ukumthola ngomuthi but angifuna ungena kanjalo kakhulu kuleyo ngizongena ngelinye ilanga lowo muntu loyo awuzukushesha umthole ngomuthi now abantu bangaphandle ngokuthenga isibongo ne yabona futhi buyela back to umuntu onesibongo esi straight thenga isibongo ku very easy if umuntu onesibongo isithakazelo si straight isibongo si straight uyasazi straight isibongo sasemshadweni because idlozi liyathengeka liyakwazi ukukulahla umntwana o straight we understand isibongo la abantu bangaphandle ku easy ukuthi bakusebenzise limit if isibongo si straight isibongo siyaziwa isibongo siphahlelwe isibongo imbele kuyaziwa bathini ukuba inkaba yakho yawela endaweni right kulula ukuthi inhlanhla zakho zingavalwa kulula futhi ukuthi inhlanhla zakho zingafuleka sikhuluma ngani into esetshenziswe le umuthi lezi engisayibalile izinto kusetshenziswe umuthi bese kuba khona ukuvalwa inhlanhla ngenhliziyo lapho iyenzani kubantu bamanzi yabona ikuvala inhliziyo isuke iphuma from ukuvalwa ngenhliziyo isebenza kakhulu ebantwini bamanzi because ilapho khona you don't even need ukuthi umuntu umsebenzisele umuthi abantu bamanzi as powerful as amanzi engakhona empilweni zethu are also dangerous because are easy because into yomoya that is why akuna requirement ukuthi uzohlanganisa izinto ezithize vele lo muntu umuntu womoya that's why I said abantu bomoya abantu bama energy vibrations so umuntu umvala ngani once uvala energy source of energy yakhe kulula ukuthi umuntu uvale inhlanhla zakhe bese kuba khona ukuvalwa abantu abadala now abantu kenzeka ukuthi umuntu esingishilo right abantu abangavaleki labantu uthola ukuthi isibongo si questionable you understand ukuthi konje azange kufike kwenza izinto ngendlela eright ngosiko the way izinto fanele zenziwe ngakhona emshadweni nanani bese uthola ukuthi omunye ubuza isibongo sika mama omunye bese labo bantu labo esingithe mina akukho easy ukuthi usebasebenzisele imithi labo bantu in most cases inhlanhla zabo zivalwe abantu abadala or abantu abangasekho ithonga idlozi abantu abangasekho yiba bafike bavala ngezizathu ezithize ingakho mawuyohlola fanele ku understand ukuthi izinto zakho zime kanjani kuna if kwenzeka noma mhlambe kuvumelekile ngizake ngingene kakhulu emakhandleleni esiwakhanyisayi ama-colors wamakhandlela ngingene kuma-spiritual animals ukuthi lezi zinto lezi esingithe mina si-coded zihlangana kanjani umuntu womlilo kune-certain candle ayisebenzisayo kune-certain animal anayo umuntu wenhlabathi une-candle elisebenzisayo ne-mixture yama-candles ayisebenzisayo ne-certain spiritual animal spirit animal umuntu wamanzi kanjalo umuntu wentaba umuntu womlilo umuntu womoya amakhandlela wethu esikhanyisa ngawo whether siyathandaza whether siyaphatha awafani however amanzi i-base still it's white amanzi ahambisana nekhandlela eli-white always if uzosebenzisa amanzi uhasebenzisa ikhandlela eli-white awuxubi that's your base unless ke bese wena so uyazazi or ubonisiwe ukuthi okay umuntu ofanele usebenzisa ikhandlela elithize nelithize because of i-calling yakho or isiphiwe sakho or indlela abaziveza ngayo uwe ngizongena kuyo in my next video leyo part leyo bese kuba khona ukuvalwa ngamanzi so emanzini ke mangabe umuntu wamanzi uvalwe ngamanzi akuvalwanga inhlanhla kuphela uvalwe i-calling uvalwe yonke into it's not easy ukuvula umuntu ovalwe ngamanzi or ukuvula inhlanhla zomuntu ezivalwe ngamanzi
because bavale ubuwena, bavale yonke isource yakho, energy yakho, soul yakho feeds from that. So kuvalwe, makuvalwe lezo inhlanhla lezo, noma mahambe wayothengwa emanzini, noma mahambe wayogezwa ngendlela wrong emanzini, kuvalwe i-calling yakho. Once kwavala i-calling, kuvalwe yonke into. It is not easy ukufika usiza umuntu onjalo. Kufana nokuthi mhlambe i-requirement ukuthi sizocela ukuthi uthwase, mhlambe kuzofanele ukuthi uthwase. Angithi siku generation where abantu abasa, it's not easy, especially mawu ne professionalities. Kunendlela esifike sincenye ngayo ithonga noma idlozi ukuthi silincenge silehlise. And kuyancengwa. The spiritual realm kuyancengwa. Yonke into iyancengwa, amathonga amadlozi ayancengwa bantwana basekhaya always. So neyinhlanhla zethu nezipho esifike siziprepare mangabe siyokhuluma ngenhlanhla noma siyocela inhlanhla yethu noma siyozama ukulungisa indaba yenhlanhla nokugeza nokuhlola izipho, an offering oyiphathayo usuku yoncenga. You need to understand what offering you need to do ukuyoncenga. Always humble, always selfless makufika kulezi zinto lezi, because inhlanhla zakho azizukuvuleka unless you understand where your source comes from. Ngibonge kakhulu, and I hope I didn't make it complicated and ni understande kahle. Ngiyabonga kakhulu. Have a blessed Heritage Day. Bye bye.